Oh. Aber da fällt es gar Uma Sanibona ninjani guys, sayinina futhi Ayanda again guys, usuku oluhle namhlanje. Hi, ninjani? Usuku oluhle guys, usuku olusha namhlanje. Another day, another dollar, I'm fine, thank you sir. You're speaking to and guys, ngisabasiza abantu guys ababheka Steven, ngisabasiza abantu abako-debt review, ngisabasiza abantu abadeclinayo abafuna iy'moto bayadeclina. Ngisabasiza guys abantu abafuna ukwenza ama-credit check. Uma ufuna nje ukucheck-a nikwenzele i-credit check just for free, ngiyakucheck-ela guys. Uma uzazi nje ukuthi unenkinga ufuna ukwenza i-credit check just for free, ngikhona. with declining when they're trying to open for account, apply for credit or a loan, they do not confirm. Thank you so much. So assist you, we will do a free credit check for you. It may happen that you have a low credit score or a red flag under your credit profile. So yes, uma uzazi ukuthi unenkinga guys, ufuna ngicheck-ele ukuthi amandla ngaphansi kwegama lakho, check-a nje ukuthi awubhekile Steven, awukho yini under debt review, nini inamba yakho ngikufonele. So yeah. Hey. Bathela nayo iphelile nje lento yokuthi hayi njani ancane bathayiphelile nje lento yokuthi sengimina ngiyenze njani ngiyenzile alokhunja ayivulindele kushuthi awunama followers fanele uqale lokhunja. good morning. Fanele uqale ufake wona. Hi Thomas, Thomas Mbele. Kade ngiqala ukuyicreate izolo. Angeke kuzibela i-create izolo sanwani. Kumele abe mangaki? Angazazi. Kodwa sebancane kakhulu. Sawu-1 and awufakanga nesithombe sakho. Wena? Hayi. Kena futhi siza abanenkinga ngideclare ngayenza ukuthi ukuvula ama-credit or no apply ama-loan iyo by-credit ama-qualify. So sizokwenza i-credit check imali sibone ukuthi awukho nabo. Ngayenza ukuthi ayazi nekhanga
Hello, Yeah. Asante. Uthini Asante? Asante. Hi Asante. Guys, ngifaka phandle la ngifuna ngivule kabuhle. Amanye ama-corridors guys ayakhuphuka yazi abasangene lapho applying for account grading school. Pardon? Oh, definitely. Pardon? Oh, Thank you for joining, Zai. Actually, no, Zai. Samgela, shit. and sometimes then mina yikhona Akahleli nakahle. Yeah, it's a call center. What's in your job? Why are you changing? Why are you changing clothes? Yeah, it's a person. Like ngifaka ijezi. Ngifaka ijezi. Angishintshanga lutho. Hey. Ayikho into engishintshile yazi? Ukuthi ngifake ijezi kuyabantu abavule i-icon so ngiyazi umsebenzini kuyabantu. Abantu. Waphumela ngempela kwini? Waphumela ngempela awungitshela nje. Waphumela nini? Yini leyo nje okay, asifumeni lapho guys. Ofuna ngimcheckele thank you so much. Ofuna ngimcheckele i-credit score yakhe guys ngisakhona. Ofuna nje ukuthi ngimcheckele i-credit score yakhe ukuthi ihamba kanjani ngisakhona. Hey, ngikhona. yes so
Sanibonani kanjani guys, kusemina futhi Ayanda again. I think ekuqaleni bengisho guys. Yeah, bengifuna ukusho ukuthi okay namhlanje vele asikhona i-uniform guys, umuntu qokana noma yini ningawayo ngibona ngiqoya nje. So ngisemsebenzini guys, emsebenzini wami kudilwa nabantu abako-date review, kudilwa nabantu ababhelekistiwe, yabo nje abantu abanama-reflex ngaphansi kwamagama abo. So thank you Striker, thank you so much. So muzazi ukuthi ublacklistiwe, ufuna ngikucheckele i-profile yakho ukuthi hamba kanjani, unganginika inamba yakho ngikufonele ngikucheckele. Unganginika inamba yakho ngikufonele ngikucheckele ukuthi ngabe kuhamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Then-ke we'll take it from there. And okunye guys, niwugade urange akublackistana guys. Urange uyablackistana. So niwugade umuzazi nje ukuthi uthathile ka-range unesikoloto saka-range okade wagcina ukusikhokhela. Kumele ucheck guys, ucheck because kungenzeka ukuthi nje uyadecline awazi ukudeclineiswa yini, sema sebebblacklistile. Kuyenzeka kanjalo, kuyenzeka. U-range accounts, usportsing bese nize abafaneni la kwajayele ukuba blacklista la mabhlukweni la nogqokayo la adurayo. Angazi ukuthi lesisitoro lesi sikublacklistayo futhi isitoro sabafana kodwa. Isitoro sabafana siyablacklistana guys. Isitoro sabafana angisiphe bakhulunyaki. Isitoro sabafana siyablacklistana. Angazi yini igama la sports guys yablacklistana. Bese ngiza kulabo baka-date review guys, muzazi ukuthi uka-date review. Into abayenzayo baka-date review, uma usungenile ka-date review awube besakufonela guys. Once waqala nje wayifaka ka-date review, into abayenzayo ka-date review badonsa imali nje, into abayazi bayadonsa nje imali, bedonse abanendaba nawe ukuthi uyabathola efonini or abawutholi. Into abayenzayo ke laba abantu baka-date review. Ngisho ungenzani zameni angeke uze ubathole. So muzazi ukuthi uka-date review and still basadonsa, hamba uye bank uyokhansela i-mandate yabo. Ngoba ngisho ungathi yabona nje guys ngikukhokhisa umuntu ozazi ukuthi mina ngika-date review, ngicela ukuthi aphume anginike inamba yakhe ngimkhipha ka-date review. U-date review awusizani ngalutho guys, okay? Awusizani ngalutho u-date review. Lokho mina ngihlala ngikwazi. I'm going to say, speaking to them, I'm calling from Baraka Brunsa. Baraka Brunsa company. That's us about the negative listing under the profile. Maybe you are blacklisted or you are rejected. Angeke khona guys ukunithatha for ukujoyina because ngeke nize ngisemsebenzini. Ngisemsebenzini angeke khona ukunisa. Usingisho kanjani Chester? Ubanglo usile banile igama lakho angiyazi ukuthi kuthini. Usi-legend ngabona nje. Okay, uthi mina I'm under date review. So ukubuza ukuthi ungene nini before siye lapho. Ungakhona ukuthi unginike inamba yakho la ngikufonele sihlaze indaba yakho ngikucheckela ngempela ukuthi are you under date review yini, because kungenzeka ukuthi ungabe kuyi-process ukuthi bekufaka under date review thola ukuthi awukho under date review. Phela guys kuhlukile u-date review no-blacklist, izinto eziwu-2 ehlukile lezi. And uma bekufakile guys ka-date review, ngisho noma kuthiwa ukhokhi awukwazi ukuphuma ka-date review without ikhampani ezokusiza ukuthi uphume ka-date review. Yes. So njengoba uthi uka-date review, ngicela unginike inamba yakho sikwazi ukuthi sikufonele ngikucheckele. If I'm not. Okay, ngicela unginike inamba yakho ngikucheckele.
ngikucheckele ukuthi kuhamba kanjani. Ubani kufaka under-debt review like uyathola i-call nje ongayazi. La benze njalo abantu ba-debt review. Ima-ke ngifuna ukucheckela kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Ngiphilile menziwa. Okay, ngizokufonela nje khona manje then ngizokufika ngikucheckele uthi ngizokucheckela ukuthi u-under-debt review ngempela yini. Njengamanje ngizokufonela ngikucheckele ukuthi unginike i-ID number yakho khona ngizokucheckela ukuthi are you under-debt review ngempela yini, ufake ubani, bakufaka nini, yini yakwenza ukuthi ufake under-debt review. Okay, so ngizokusiza ukuthi ukwazi ukuphuma ka-debt review because ka-debt review ayikho into engathi ungayihlalela khona because udecline yonke into ka-debt review. Yonke into uyadecline nje ka-debt review. Yazi ngamele even umuntu o-blacklistiwe because u-debt review unzima kakhulu guys. Fana nokuthi nje ngiyanicela libe aware bantu bami ningangeni ka-debt review guys. Aba-blacklistiwe ngikhona, aba-under-debt review ngikhona guys. Abafuna ukuphuma ka-debt review ngikhona. I-process la ekhaya ungaqala even nango-January and while ukuyi-process ukuphuma ka-debt review uba nenamba yami. Angithi uyangibona ngisisi-scam, uyangibona u-Ayanda sebenza eBaraka. Angisisi-scam, ngiyangibona. Ngisithi inamba yami ngitholakala ngisho ngo-12 ebusuku. Ngiyatholakala nango-12 ebusuku ngiyatholakala mongifuna ngoba ngikhona. Uthi Ayanda process yami ihamba kanjani i-debt review ngitshela ukuthi ayivuleke sophuma soon. Yabo 1.5 ama-installment aka-debt review lapho khona khona athi ngasasa guys, ngicela ningaphumi ku-live amenze ngizobuyela kuyena manje khona umuntu ekufanele ngim-athende ngimfonele ngim-checkele ukuthi kwenza kuhamba kanjani aphethe igama lakho. Okay, yeah, uma ukuthi khona omunye futhi onenkinga uyazazi ukuthi u-under-debt review angibhalele ku-inbox noma afake inamba yakhe la ngim-checkele then sikwazi ukuthi simenzele i-process yokuthi aphume ka-debt review. Okay, uma ukuthi khona omunye ufuna ukucheck-a ukuthi kuhamba kanjani aphathe igama lakhe, uma ukuthi uyazazi ukuthi ublacklistiwe, unolimbuli, fonela manje Nkosi angikuthole efonini. Ade ngithi ngiyazama manje ukufonela ngikuthole. Nkosi ngimtshela guys ukuthi angimthole efonini. Ade ngithi ngizama ukumcheckela njengamanje. Angimtholi. Nkosi ngicela uvele mfowethu. Angikuthole efonini mangise ngiyakufonela la. No Monday. Yes, ma'am. Yes, how are you? Nkosi angikuthole efonini angazi noma guys inamba ngifuna ngayo it's 031 iyabhalwa lapha ukuthi clearance debt review. So Nkosi I think angazi noma 031 ngoba blocker yini. Because ngiyazama ukufonela la awutholakala efonini. Iringa ka-2 kuphela. Ngoba namanje iringa kanye then iya drop, iringa kanye iya drop.
the responses calls is because we are calling every South African citizens. We assist the people that have a WhatsApp login and their credit profile. Ayekho umunye umngani onayo lapha eduze kwakho ongakwazi ukuthi ngifone ngenamba yakhe, like ufonele ngenamba yakhe. It may happen that you have a low pay score or a red flag under your pay score. Ayekho umuntu oseduze kwakhe onganginika inamba yakhe, because I think yakho inamba uyiblockile, like ama-calls lawa uwablockile u-01 because ngiyabona ukuthi angikutholi. Hi, thank you Lucas, thank you so much. Wrong button. Mina ngibhalanga kahle. It's 066 19 50 387. Yeah, Nas. I'm fine, thank you, ma'am. You're speaking to patients. Yeah, Nas. Kama tunaanza tukianza like iPhone. From Baraka Group, ma'am. iPhone. Lucas, ngicela unginike enye inamba ngizokwazi ukuthi ngikuthole kuyona yezo. Unginike inamba ngizokwazi ukuthi ngikuthole kuyona enye. Usakhona Lucas? Thank you for joining. Aksindwele 084 4197. Okay, ngizozama yona ke le 084 okay, ngizoyizama ke le. Ngizame ngakubona ukuthi iyaringa yini. Guys, uDecember manje abantu kumele uJanuary nazi ukuthi ngimisele ngani. Abantu bafuna ukuthenga imoto manje. Khona wathi omunye sengimsizile esephumile kade ethi wathi wasiza ngane yami kade babengiqeda bethatha imali zami. Ingavuma abantu benifike engina. Angiyazi ngithi indaba yakho. Yabona ke le ngicela yazini ingisa nje ku voicemail ngele. Ingisa ku voicemail cabanga le. Cela unblock i-calls. Ayikho ke yangena lapho iya 031 cela unblockela yona. Thank you for joining Zimmer. Good morning. Morning. Unblock u-031 kunamba le ka-031 lapho ke uyi-unblock efonini yakho. Sengaze ngikufonele ngefoni yami Nkosi yazi. Kanti lokho akuvumelekile emsebenzini. Ungayithatha nje inamba yami. Noma ubhalele ku-inbox. Unezomunye inamba yami. Wemcuzi yabona nje naleyo kuqala isingifaka okay leyo sibili onginike yona ingifaka ku voicemail. Leyo kuqala ngathi iblockiwe. Leyo kuqala iblockiwe. So lenye kwesibili angazi ngathi ivaliwe and stuff. Athi ngizame leyo kuqala.
Thank you. Thank you so much, guys. Yeah. Thank you so much. Thank you. Hayi ngizamile-ke wemkosi ongangamandla ami. Ngizamile wemkosi ongangamandla ami kabuyani. Ngazama ukufonela ngefoni yasemsebenzini. Shuthi uwablokile yabo. Isithumo samsebenzini manje for idatha. Angazi why ithi valiwe. Angazi why ithi valiwe yazi. 0844 Yabona still ngibhale yona the same. Yabona nje 197. Kodwa ngifaka kumlungu. Yabona izinto ebengingafuna ukulunga zenzeka kanje naye. Zenzeka kanje. Oh, 3. Oh, ngibizele yasemsebenzini. Wemkhaya. Unginike inamba yasemsebenzini. Okay, mana-ke ngizokubizela leyo la emsebenzini. Athi ngibize nakho zama ngiyazi ngekhanda. Ima ngicela ngizokusendela manje inamba le 61 881 2236. Awususu uzero lapho. Sesifone yakho. Wow. Ringa gani? Cala nje. Cala lingahambi guys. Kodwa ngisayilungisa la. Inamba yakhe. Oh, 16. 067. 4890. Yeah, let's have him come. Let's phone. Phone yakho. Mina. Letha. Ngisiya manje ngamanje. Letha. Oh, guys. Nah, number athi kufonela ngawo ithi 031 109 6018. Athi ngibhalela kuma comment. Nayi number sensebenzini ade ngifonela ngayo. Iyo lega 031. Cela ukuthi uyithathe uyiringise usho ukuthi ufuna uAyanda Mvelase then cause bazoku-answerisha ka-service. I mean elokhuzeni then usho ukuthi ufuna uAyanda Mvelase cause ngiyazama la ukufonela angikuthole efonini. Nayi number semsebenzini engifonela ngayo. Mhlampe uma uyibhale lapho kuwena bese uya-check-a lapho ukuthi ayiblokwanga yini.
That's review. So I'm telling you like, I'm okay close Oh, okay. I'll take it for Helen.